UKhuzani akavala umlomo nge-albhamu yakhe agcina ukuyikhipha ethi Inja NoGodo. Uthi le albhamu ihlezi ikilimanga usuku nosuku, okuyintokozo kuyena lokho. Uthi le albhamu ukuba wayikhipha mhlampe impilo yakhe ingakashintshi, iyona ebizoshintsha impilo yakhe njengoba ihlala igilimanga nje usuku nosuku. Ukwaphosta ey'nkundleni zokuxhumana-ke yena uKhuzani ephostile ukuthi iya-trend-a ku-iTunes. Uma uthatha ukubheka isinesikhashana le albhamu kaKhuzani iphumile kodwa isa-trend-a futhi namanje ku-iTunes, okungajwayelekile-ke lokho. Kuseyilo irekhodi eliphulwa ile albhamu yakhe uKhuzani. Uthi kunengoma-ke laphana ethi ngavele ngamnika. Uthi le ngoma-ke ekule albhamu nayo futhi iyi-albhamu nje kwayona ngobani inamarekhodi nje ewaqophayo usuku nosuku. Yona le ngoma ethi ngavele ngamnika futhi abantu bayayithanda kakhulu. Uthi kwayena-ke le ngoma lena imfakela i-challenge uma kumele angene e-stage. Ngobani uyazi ukuthi uma eseyophefoma kumele anyakaze. Waphosta-ke ividiyo-ke ku-Facebook yena uKhuzani ejulukile ephuma e-stage esho ukuthi hhayi bo, le ngoma le iyamnikeza umsebenzi kanti futhi-ke ngendlela nje eyiyona kusuke kufanele asebenze ngokuy'khandla ngobani akusiyo ingoma nje yokuvele uy'mele, kumele unyakaze. Le nsizwa mlonyeni ewuKhuzani hlezi-ke igila imanga. Kulezi nsuku-ke ibhizi izivezela umuzi wayo, okuyinto enhle leyo. Isithabathaba futhi lesa, niyabona ukuthi iyay'qhenya ngomuzi wayo futhi iyay'qhenya nje nanokuthi ukhande ngamandla ayo. Sengiyayivala le video, ngicela u-subscribe, u-like, ngiyabonga.